Amen bazalwane. Amen. Ngibingelele abaphathi bemfihlakalo emsamo. Abalonde imphefumulo yethu. Ngibingelele insizwa. Ngibingelele abantu besifazane ngenyanga yabantu besifazane. Amandla. Bese kuthi ke ngokukhethekile ngibingelele umama nobaba uMdlalosi. Okwami ke bazalwane kuncane kakhulu. Angizuquota naseBhayibhelini ngoba ngiphethe, hayi ngoba amavesi engawazi, kodwa ngenxa yokulimithwa isihloko ngesinikile. Mina ke ngizotshela laba babili ukuthi uyini umshado. Ngoba ngebhadi bala sizobapha izipho kodwa bakadlule emshadweni. Futhi thina ke eMazayoni we have got this tendency ukuthi singayi ku-counseling before marriage. Counseling is very much important ngoba iyona isihlahlela indlela. Uyini ke lo mshado? Useyiwo yini omjolo kade niwenza. Ngoba phela once washada wavuka ngakusasa kusuke sekuyi another journey. Hayi le nisayihambile nina kuze kuba manje. Ngizonibambisa ke lokho. Marriage is the intimate union and equal partnership of a man and a woman. Ngiyayithanda ke equal partnership ukuthi akekho ozodonsa omunye engadonsi. Kusho ukuthi ngoba nje kuthiwa equal partnership, ipartnership ke uma sisho ngolimi lokwa business studies ilapha enenza khona isivumelwano, alinje ngomlomo kodwa nisibhala phansi niqiniseke ukuthi impela lento esiyiqalayo siyoze siphethe. Nize nibekele nemigomo nemibandela ukuthi uma kwenzeka ke sekuba khona into kanje siyodlula kanjani kuleyo nto. Intimate and equal partnership. Intimate ayisali ke. Angeke ngize ngichaze yakho kodwa niyayi understand ukuthi iyini. So this come from the hand of God who created a male and a female. Akuqhamuki nje noma kunkosikazi wakwaButhelezi ngoba ngimile noma kuqhamuke nje kubakhaya emakhayeni yenu kobaba, kodwa kuyinto uNkulunkulu ayimisa ensimini yaseEden. Uthi umhlabeleli umshado waqala ensimini lapho uAdamu ehlanganiswa noEva. Awuvelanga nje waqhamuka noma kuphi, kodwa kuyipheko likaNkulunkulu. Engithandayo ukuthi akakwenzanga owesilisa ebhekile ngoba wa-understand ukuthi amehlabo abuka yonke indawo futhi isono sabo siqala ngokubona. Wathi mayisefuna ukuhlanganisa umshado wamehlisela ubuthongo obunamandla. Wayeseyakhipha ubaba ngoba ukuba wakhipha ebhekile mhlawumbe wayeyocomplaina athi mina Nkosi ngifuna ama-hips, mina Nkosi ngifuna amashiya, mina Nkosi ngifuna ukuthi. Lithi iBhayibheli lami wamlalisa ngifuna ukuthi ke noma usuqhubeka baba uMdlalosi wazi ukuthi uyi-image kaNkulunkulu. Kukhona lapho kuzodinga ukuthi ulale khona bese ubuza indoda ephezulu ukuthi wangilalisa unginika lolu baba, usudinga ukuthi nilwenze njani manje. How does a marriage change people? Bayashintsha abantu emshadweni. Emshadweni nje kuyashintsheka. Vele nje transformation ngaso sonke isikhathi iba yinkinga. Ushintsho nje lwenza kuze kube khona amaqembu amaningi ahlukene. Ngoba phela uma ngena emshadweni usuke kuwushintsho. Ushintsho lwenza kube notoyitoyi. Ushintsho lwenza abantu bengavumelani. Ushintsho lwenza ngisho ama-families azaqabane ngisho uxabana. Yini ke le yenza ukuthi ingishintshe emshadweni? Marriage does more than change people's living situation and daily routines. Iyashintsha. Ishintsha ngisho indlela okade uyenza. Uma ngabe ubukade uyilalela nje uzuvuke ngaleso sikhathi, kodwa umshado uyakushintsha ngoba usuku usungewedwa kodwa you are jointly and liable for your life. Ethi partnership you are jointly and liable for your debts, but now you are jointly and liable for your life. So vele ke iroutine yomuntu nomuntu phakathi kwenu izoshintsha. Angeke isafana. Ekade nikwenza before nishade akusezukufana nenisozokwenza manje. So ufuna ukuthi lezo zinto ke siqaphele kakhulu ngoba nisebenza mhlambe ngeke nisithole isikhathi sokuya kwi-counseling ngoba izona zinto okumele emshadweni nithi niya nibe nizazi.
It changed people's living situation and daily routines, becomes a spouse appears to change one personality. Uyamshintsha-ke nomuntu nje i-character yakhe akheke ngayo. Ngani? Ngoba ushintsho. Ngiyathanda-ke kodwa lakwaKristu ngoba lithi ushintsha negama. Awuveli nje ushintshe. Yingakho phela uzothi uma usemshadweni madlamini ukulindela ukushintsha ngoba uzoshintsha igama nesibongo usuzoba kwaMdlalozi. Njengoba uzoba kwaMdlalozi nje lindela-ke vele ukuthi luzoba khona ushintsho empilweni yakho. Ngithanda kakhulu ngoba nobabili niyakholwa. Umshado-ke wehlukene igaba eziningi. Wehlukene igaba eziwu-8 types of marriages. Siphile emhlabeni wedemocracy. Lapho yonke imishado ikhona kodwa engithandayo ngikufundile kimi lithi between a woman and a man. Akaze likusho kuwe. So imishado-ke iyehlukene ngeyinhlobo zawo. Khona umshado esithi i-civil marriage in community of property. It is civil marriage ibe out of community of property. Okusho ukuthi-ke okwakho in community of property, okwakho okwami. Out of community of property, ofike nakho noma ungifice nginakho okwami. Kodwa lokho esikwenze sesisobabili okwethu sobabili. Bese bakhona-ke le-customary marriage esibuye siyibize ngokuthi i-traditional marriage. Yonke leyo mshado inezinto ezenzayo emshadweni yabantu. Thina-ke siye sithi nabantu abamnyama uma ushade out of community of property ubone sengathi anithandani. Kodwa uma kukhona phakathi kwenu o-self-employed ozisebenza yena kodwa engaqashiwe umqashi, out of community muhle kakhulu ngoba ngesikhathi kudliwa ama-asset kaMadlamini awakho ama-asset azosala. Thina-ke endlini emnyama siyayisaba kakhulu lolo hlobo lomshado. Kanti luyasiseva uma ngabe kuwukuthi awuvuki kodwa nobabili nizama ngamandla enu nonke. Uma kudliwe zakho Mdlalozi uma ku-out of community akusho ukuthi anithandani. Uma kuhambe zakho okuchaza ukuthi ey'kaMadlamini ziyasala. So uma ngabe seyisele niyakwazi ukuthi niqhubeke nomshado ugcine umuhle. Umshado-ke indlela yenu eniqalayo engakazi bekhona ayimdingi omunye umuntu. Engithandayo mina ngangayithanda insizwe ethi mayiqhamuka ethi ngizofunela abazali ngoba kusho ukuthi wayengangithandi, wayengithandela abazali. Ngangifuna umuntu othi sizozama, ngiyakuthanda ngizothatha wena. Ukanjalo umshado. Ukhona-ke uzokhuluma ngicela ugcina la, ukhona uzokhuluma ngamavesi ngiyawazi kakhulu kodwa maningi, kodwa ngifana ukustika kakhulu ukuthi umshado uyayidinga i-counseling, umshado udinga i-dedication, umshado udinga ukuthi iba yinto agree to disagree. Umshado it's a life commitment. Umshado nihlala nobabili niyacompromise, acompromise wesifazane kuphela. Ungabe ukuthi ngoba usesekenani uzocompromise ngakho konke. Ungacompromise ngenkonzo kodwa ungacompromise ngeKaizer Chiefs ngoba mina ngacompromise ngenkonzo ngangena eZayoni kodwa ngicompromise ngeKaizer Chiefs ngalandela iPirates. Cha ngama nje kuyiKaizer noba ingaba no 4-0 ngaba ngikosini.